Bara. It's a favorite kasi kwa the director. If not with me, my brother, my sister, they told mama with you. Who am I? The director, the general, mfana ko 1441. Yeah. Lana phela sivele TV phela ku e-TV SABC1 masokuyenzeka ezinye izinto masingena amanzi machitheka igazi abayenzi next. Bavela machitheka igazi mara makhona amanzi abezi. Ihlezi zenzeka izinto ezinhle la Rathana. Velani noma kuyenzeka izinto ezinhle noma basikhandela amafled amaningi angapheli ngathi siyosela. Velani. Yeah, so guys, I don't wanna make noise, ne? I'm trying to prank my mom. I'm pranking my mom. I didn't really. Let me show you. You see? So yenza lento broken screen what? I wanna see reaction. Yeah, so ulele ho. So yenza something. I'm gonna bang something there. Then you pull TV. Let's start. And then 2 pranks in one. Thatha ngizothi ngibheme cigarette. Ufuna ukuthi uzongenzani? Away boys. No mfana. Uyaqeqela ingane kwani ngaqeqela kokho amasaphili. Yazi mfana wathi mfana yazi mina nginethemba nginehope. Akula kozolifezekisa. Yazi ukuthi kusazoba nzima ukuthi lifezeke. Mara mfana if you keep on working hard, mfana izofezeka iphupho lakho, impumelelo yakho boy. It's about to go down. In. Hey. Wenzeni? Ngimwashile. Yini manje lento lezini? Nginclina. Uyenzelani lento le? Nginclina ngisho. Mawuclina waphula ne-TV. Mawuclina waphula ne-TV. Mawuclina kanjani manje mawuphula nama-TV? Beka manje isikrini se-TV. Bengishanyela ngisho. Mangishanyela ngapha kaso. Ngizakalini. Ngikhalisa ingoma bengijayiva kahle. Phela mama isikrini se-TV siyadura ngizozilungisa ngani? Buy another one. Kungcono uhambe uyehlala nobaba wakho once. Ungcono uhambe uyehlala nobaba wakho. Ngeke ngikhona ukubheka uma uphule nama-TV mina le TV phela yadura le. Ngiyalingwa mina yini le into yenzayo? Ngiyalingwa. Angikali ubhema. Dala ngibhema. Dala ubhema? Mina bengazi le ndlela ukuthi wena bhema. Ngiyalingwa mina. That's why ngikutshela ngithi ungcono uhambe uyehlala nobaba wakho. Because leyo angeke ngize ngikhona. Angeke, manginobaba ngiyengibhema. Angeke ngize ngikhona. Ngiyengibhema. Ngeke ngize ngikhona. Ungcono uhambe uyehlala nobaba wakho. Mina angeke ngize ngikhona. Ngeke mina ngihlale Ngeke ngihlale nendoda la endlini mina. Ithi ngichaza ukuthi ngihlala nomntwana la endlini, angihlali nendoda. Yeah, ithi ngichaza ukuthi ngizakala. Chaza. Unzima yazi. Yini nzima? Ngapha esikolweni stress ama-homework awapheli. Noma yikho indlela ukuthi ngehlise stress. Yes, stress ngikwayi. Cigarette. Cigarette yenza ukuthi stress siyehle. Or kumele ufunde. Kumele ngifunde manje. Kumele ufunde igwayi cigarette ayenza ukuthi stress siyehle. Ngifunda ngisho. Lo ngiyabheka. No ufundo yaphela. Wafundo yaphela. Ngifunda ngiyaphela. So i-memory yakho kahle mawuloku phela. Ngibhema. Hayi mina ngiboni ukuthi ngizolunga la. Angiboni ukuthi ngizolunga. Ngizofonela baba bakho manje ngikutshela ukuthi ozozomthatha. Oh my god. Ngibhekisha impahla zakho uhambe once. Angiboni ukuthi uzolunga. My TV. Uzothenga enye. Ngizothenga enye mina. Wena uzothenga enye or uselungisa screen or wena uzothenga enye. Yeah. Angazi ukuthi uzothenga mase ngisebenza. Mhlambe le. Abazosebenza 5 years. Man just Yar. 5 years mina ngizoba ngilindile ngingabukeli TV. Uzobukela ngefoni. Hayi, ya TV yami nama-SABC. Ayinawo ama-SABC nabo e-TV ifoni yami. Ukuthi kumele ulungise usave imali, ulungise le-screen se-TV yami. Hayi. Malini vele? Angazi mina sobuzo lapha balungisa khona ama-TV. Ngikaze ngilungise i-TV mina. Ngiyeke ngibhekisile. Angikuyeke ubhema isigarethi ngifonela baba bakho manje azokulanda manje once. Uzoyenza. Vele ngimtshele ukuthi uyabhema nesigarethi mina bengazi mara uyabhema. Uzoyenza. Angimazi ukuthi uzoyenza, uyazi ukuthi uzokubulala, uzokunyethela. Uyamazi.
Uyamazi ukuthi uzokutrapa 3. Sorry mawulidi. Sorry mara ngeke yenze next ukuthi ukwaye. Uyazi ukuthi umuntu onobhema mina ngimfuni. Bona. Next. Bona futhi. TV right. Hey guys, usufuna ukunyisa kubaba. Hayi ngilapho izokubulala le out. Hayi baba yini.